Sokozela nje ukukhuluma nawe, sokozela ukuthi sixoxe nawe sile daba lamaphupho igama uPastor Ningi channel iNewFlick izokubalekile yenze kufanele ukusubscribe kulike ukuthi kube ilunga le channel ungacontribute kwi channel ngokuthi uNkulunkulu ublessile ungasiblessa nathi ngomnikelo kuyona ke channel. Siyacela ukuthi ke ukwenze ube umkhubo omuhle ukunikela kwi channel. Lokho kuyasithokozisa, lokho kusinikeza amandla, lokho kusinikeza umfutho, lokho kuyosiza futhi channel ukuthi ukwazi ukuthola ama resources and improve kakhulu ikwazi another content or more content ezokwazi ukuphinde ilekelele futhi wena. Sibheka udaba lamaphupho njengenjwayelo u8V ngobani empeleni uviwa ngobani uthi ke uphuphe la ebona ihashe ngathi belifasiwe esigangeni kodwa walikude walithatha waligibeza emotweni wazi walifaka kuphi ekhaya hamba nalo. So mase echaza la uthi ke ube mephupha leliphupho lifika ngemva ukuthi kade vele enze noma esanda kwenza umsebenzi wabantu abadala noma umsebenzi weyidalwa ekade eceda kwenza esikhathini esendlule esiseduze esanda kudlula yabo. So naku ke singakusho uviwa kaNgubane ungumbofu usomahashi okusho ukuthi la abantu bakwaNgubane bahlobene kakhulu nehashi, basondele kakhulu nesilwane esibizwa ngehashi njoba uzo ukuthi umbovu ongubani osomahashi. So kubona ihashi lisho leyisidalwa sakhona. Yes, ihashi kwabanye lisidalwa sikamoya, kodwa ke kaNgubane lisondele kakhulu kubona ngoba kubona lithandwa njengethongo futhi. Okusho uma ngenzeka wena uhlobene nabakwaNgubane ombovu osomahashi, ihashi kuwena lisondele kakhulu lisilwane elingathi omunye umephupha inkomo wena uphupha ihashi kodwa kufanani inkomo isho ithongo kuwena ihashi lisho ithongo. Naku singakusho ngehashi uma njoba ethi ube liphupha elithatha isigangeni wazi olifaka ngaphakathi kwasekhaya and lokho kufika nje uba kade vele enza umsebenzi wani weyidalwa. Nake singakusho 1 uma uphuyashi kuwuphawu sithale njengoluhleke ngokwesintu uma ulifaka ekhaya ngoba lungasho nje isidingo sokuthi wenze njani ufake isidalwa ngaphakathi komuzi uma kungukuthi awusifakile noma awukasifaki. 2 uma upha futhi ihashi kuwuphawu lohluma ulifaka ekhaya. Lokho kungasho ukuthi isidalwa singenile futhi usingenisa ngempumelelo uma kungukuthi usanda kwenza umsebenzi wabadala noma umsebenzi wokufaka idalwa noma umsebenzi wokubuyisa idalwa ngaphakathi komuzi. 3 uma upha futhi ihashi kuwuphawu sithanda njengolubiko uma liboshiwe likhulekile noma ke livalelwe entweni ndawana thize. Lokho kusho ukuthi empeleni kungenzeka isidalwa sakho sathwetshulwa futhi asisenawo amandla okukusiza ngezikhathi ezimbi nezinzima. Kufanele wenze okuthile ukuze sizokwazi ukuthi sikukhululeke la sivalelwe khona. Number 4 uma uphupha futhi ihashi kungaba uPaul uma ligula lihashi. Lokho kungasho mhlawumbe isifo esizayo noma ukugula okuzayo noma ukufekela kwenhlelo zakho kanye nokuphelelwa mhlawumbe amandla okufezekisa izifiso zakho ngenxa ke yokungathokozi kwani kwesidalwa sakho. Ngenzeka isidalwa senemile ngamanje azivale ngokuthi uma uphupha futhi ihashi kungaba uPaul kuma lekukhashela. Lokho kusho ulaka lesidalwa sakho nanokuthi ungase mhlawumbe ubhekane nesikhathi esinzima nokujikelwa abantu bathembile ngenxa yokucunuka kwesidalwa sakho esesikubangela manje inkinga. Siyabonga. Be blessed. Ngakhohlwa kuzobalekile wenze kufanele usubscribe, like the video, become a member, contribute to the channel.